Namhlanje silana ke kwi Agri Summit senzani namhlanje? Namhlanje we are at the 3rd annual Agri Business Summit okukona khona ukuthi sizohlangana okwesithathu enyakeni futhi i-event enzeka isiyenzeka iminyaka emithathu eyesithathu lo ilandelana lapho khona kubungaza amafama ezohlanganyela ezokhuluma nge-agriculture ukuhlanganisa nje also ukuthi abenza i-poultry bebaza abantu abangakhuluma nabo belekelelane abenza i-beef belekelelane abenza u-crop nabo bekwazi ukuthi besizane belekelelane suthi nje kahle kahle isuke ithi akuhlanganweni sisonke sikhulume ngama-challenges esibhekana nawo ngoba phela uma ungalivuseleli vele loluthando ugcina vele uphelelwa amandla ugcina vele ungasafuni ukuyiqhubeka i-agriculture kodwa mawuhlanganyela nabanye ubone ukuthi kuyenzeka kuba ngcono kakhulu. Uyazi ukuthi besikade sikhuluma nje ungakafiki Mageba sikhuluma ngendaba esizwayo ukuthi njengoba sibheke kuSeptember kuzonyuka inani imali yokuthenga izambane. Ngiyayibuza ukuthi kungabe konakelephi kunali izambane ithwala lizokhuphuka. Ngize ngikhuluma ngokuthi uyazi ukuthi qala emakhabe kuba nenqolobane la besigcina khona ukudla esizokwazi ukusebenzisa even after years. Ngicabanga ukuthi kuzo lezi zinto ezifana nalezi nishare nama ideas ukuthi ukudla sigcina kanjani esikuvunile ukuthi kuhlale ku fresh ngale ukuthi sisebenzise occaning o salting o bani indlela zokugcina ku fresh sicathi ezinye izinto enisherayo njoba nilana namhlanje. Ngoba silana nje namhlanje uqinisile sihlangene sihlukene sikuma sectors amaningi njengoba abanye bekutshela ukuthi basebenzisa ama drone ukuze besebenze omunye uthi hayibo I drone ayisiqedeli umsebenzi kodwa bayachazela indlela ezihlukile ezenza ukuthi kwenzeke imali kusetshenziswa wona ama drone because kuyiqiniso ukuthi yesu indigenous of which lokho kwakusetshenziswa omkhulu bethu ogogo bethu kwakubalekile kusabalekile nama isakusebenza mina nje ngisakusebenzisa kodwa we need to move with the times ngoba kumele sikunderstand ukuthi South Africa isikhula nabantu bekhula kumele sigcine sesi-importer exporter ukudla kwethu esikwenze thina njengabantu abasasebasha. Athina amathuba emsebenzi la ku-agriculture akhona uma ekhona akangakanani ungamgqugqumezela yini omunye umuntu ukuthi awujoyine lo mkhakha enikona? Njengoba ubona nawe sibangaka nje ababona abantu bangakanani okuchazela ama business owners ke la these are all business owners abantu abafuna ukuyimela abantu abayimisele abantu abaunderstandayo futhi ukuthi imali isemhlabathini and uma umuntu ubona kahle ukuthi hayibo eSouth Africa kulokhu kukhala ngokuthi there's unemployment yini thina singayenza sibambele thina ngokwethu sibambe ezandleni zethu ukuthi senza kanjani ukuze sicreate ama jobs nokuthi kulale kudliwe emakhaya. Sikwinyanga yabantu besifazane noma sesivala ngiyafisa indaba ezithi ukuthi amazwi ongawabhekisa kumuntu wesifazane ngisho ngabe sekuthiwa akekho ke kulezi ezolimo ngathina amazwi ongawabhekisa umuntu wesifazane mhlawumbe ukuhlezi umkhuthaza njalo njalo. Amazwi engabhekisa kubantu besifazane ngingathi ngicela besukume beyimele ngiyacela bakithi masane ingqondo sisana izandla saphila uNkulunkulu esasinike namandla singaguli indawo angikhathali ukuthi noma uphume ekhaya elinjani sonke sinamakhaya sinezitoro singathi sixoxa la sikhihlile sikanandi sililo but siyakwazi ukuthi sithintise sithi singaphe kwezimo sizoyimela azizelile futhi emhlabeni ukuzodlala so ngiyafisa wonke umuntu osazana ukuthi ayimisele ayitshele yena ukuthi ufuna ukushintsha impilo yakhe futhi ufuna ukuba umuntu ongcono ngaleyo ndlela leyo uzoshintsha ne-mindset indlela enza ngayo nangendlela ayicabanga ngayo. Mageba ngiyazi ukuthi uma ningabalimi kunalama challenges enibhekana nawo uthola ukuthi sekunesifo samatele ufuyile unenkomo nibhekana kanjani nezinto eziqhamuka nje ningayilindele kuma business wenu? Kuyaqhamuka it's very challenging I'm not going to lie to you. Maqhamuka futhi kuyayidonsa ihindering but njengalonke business linama challenges khona umuntu okathi ngengene mina agriculture malingana lingiwayiphele off izinto zami mangathi inkomo zami ziyafa location ama challenges more than ukusho lokho okusizayo noma kuyaphambili so for me ngingasho ngithi yonke business inama challenges nani la emsakazweni nama challenges kodwa ukwazi ukuphilela ama challenges usabe lento kumele ngabe uyayenza ngenxa yokuthi izofa inkomo yakho mawuyiphethe kahle noma wenza kahle angeke izikufele. Awakho wokuphetha athini namhlanje? Bengathi nje ngiyajabula ukubona abantu abangaka yazi ukuthi namanje ngisamangele abantu abangaka abayimisela I think more than anything it's people abayimisele abantu abanentshisekelo abantu abafuna ukusebenza because wonke umuntu la
abantu abafuna ukusebenza, abantu abasebenzayo abayimisele. So kimina kusho likhulu ukuthi mangathiwa siyahlangana ngempela sibe yimbumba sisebenze moving this economy forward silana nje endlini kukhulu singayinyakazisa South Africa singaka la endlini. Ngiyayithanda energy yakho. Ndaba sisibonga kakhulu isikhathi siphezulu emsakazweni Nongoma FM. Siyabonga kakhulu.